Uzongitshela ukuthi nezolo ubuzomekile-ke. Yazi mfethu angazi. Yazi kahle kahle mina sengikhathele, angisazi kumele ngithini. Wena ngoba ngiyakubona ukuthi wena uyibeka wena phambili, mina ungicabangeli ukuthi ngizozizwa kanjani. Yazi mfethu mina, yazi ngendlela engiphatheke kabi ngayo, ngikhathazekile mina ngawe wena nje awutshengisi le nto oyenzayo. Angikuthole efonini, khona lapho ngiyezwa kuthiwa ubonakele emaphakhingi kodwa uyibambe ifoni yami. Ubunazo futhi lezi ohlezi uhamba nazo ngoba ayisali, nalo mngani wakho ohlezi uhamba nayo vele ngithi ngiyazi vele ukuthi uyena vele ohlezi ekufakela amantombazane, ngiyazi uyena ohlezi ekufakela. Njengamanje-ke mina-ke ngikhathazekile, ngiyagowisha ubusuku bonke, angilele, ngicabangana nawe, angikhoni ukulala because angikwazi ukuthi la ukhona ukanjani, usafe noma kwenzakalani ngawe. Awuyicabangele, awungicabangele nami ukuthi ngizizwa kanjani because uyazi ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngikhathazekile for wena, kodwa wena awukhathazeki for mina, awungikhathazekeli. Kungani vele? Heyi, akwazi wangihlukumeza shame. Yazi angisafisi ukuphila kulo mhlaba. Sengiyabona ukuthi akubalulekile ukuthi ngiphile kulo mhlaba ngoba wena vele ngithi ngithembe wena. Kodwa manje wena futhi nje awutshengisi ukuthi nje wena uyangikhathalela mina ngendlela engikhathalele ngayo. Mina ngiyayizelela mina. Kwamanje ngiyazela. Wena isikhathi sokungalala ubusuku bonke. Mina ngihlezi ngiyizelela mina. Nginesikhathi sokudlala mina. Siyayilalela thina, akunankinga mina. Mina sengiyilalela. Kodwa khona engiphatha kabi masukhuluma abangani bami. Uyakhohlwa ukuthi vele nawe ngakwazi ngabo. Nawe ngafakelwa. Kodwa manje ngathi awazi. Nalazo zigebengu ukuthi yizo. Uyakhohlwa ukuthi nale phone oyiphathayo ngathengelwa yizo ezigebengu. Angithandi umuntu obiza ngegebengu besikanjani. Uyazi ukuthi mina nginalutho. Uyazi imali engiyithola kulabantu. Imali le wenza ngayo nje ngathi awazi manje. Wavuma manje sekuyinkinga futhi yabo. Yabona nje mina mfethu. Mina ngiyayizelela mfethu. Ngiyazela nje anginasikhathi ngiyazela. Wena uma uzohlala ubusuku bonke kwi-worry ngami ngilele, mina ngiyayizelela. Why vele ungangifoneli bese lokwenza lento yakho le ma-voice note okwenza la? Hayibo, ani wena wathi uyagcina ngaleli nesi lakho lelo osuthandana nalo ngoba usuyitholile yonke into obuyifuna. Yazi mfethu angazi ukuthi ngithini kahle unjani wena? Kwasho wena wathi usuzofocusa kumina kuphela. Njengamanje sekukhona abanye abantu abasemaceleni usaqhubeka usafuna izinto kuba ukuthi bekwenzele. Manje uSibangele bese wakhele umuzi wakini nenesi lakho futhi lenza yonke into lakwenzela yonke into. Usaqhubeka futhi usufuna ini-ke njengamanje? Usufuna ukuthi usufuna ubani-ke manje-ke? Mfethu mina yabona-ke hayi mfethu ngathi awungicabangeli. Ngicela ukubuza ngenze njani kahle kahle, yini kumele ngiyenze-ke uzubona ukuthi-ke ngiyakuthanda because ngiyakuthanda baby, ngiyakuthanda. Ngicela uyiyeke le nto oyenzayo izokufakela ukugula. Yazi uyangihlukumeza. Hayi mfethu Sithando no. Eyazi ngiyayisa nje masukhala. No, lento ayikho bhede mfethu awuyinika isikhathi yabo. Ayikho ngaleyo ndlela oyibuka ngayo wena. Ke ngikhohliswe labangani bakhe yabo. Ngingazela mfethu yazi ngiyalala manje. No,
Relax, relax, relax. Sengizoyeka. Ngiyekile. Oh. Lalela. Ngiyacela mfethu. Wena focus futhi kumina wena. Ukunaka laba bantu laseceleni. Ngingabona-ke into ey'ningi ahlangani nawo. Lokhu nje akuhlangani nawo. Asikho isidingo sokuze ukhulume. Kuyahlangana nje nawo le nto. Hhayi, kahle mfethu. Yazini, ulale kahle. Yazi-ke nami mase ngilala ifoni ngiyifaka kusalensi manje ngiyalala mina manje. Ngiyazela. Ungaqhubeka-ke uyigowishele uma ugowisha mina ngiyayilalela manje. Ngiyazela mina. Ngiyayizelela nje so. Kodwa-ke ngigcwele ngawe uyazwana. Lalela phela. Ngikubona nini.